Ulukuduka latha sengikhona sengiphakathi kuyona i-channel yakhe hamba phambili ngeze lami igama engumfeza kuntuthu wakho malo bathi la sibona amagumede mawuthi umusha la ekhaya engizocela nje ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke nganza kwethu eniyazi makulesikhathi soke siniphathele indaba ehamba phambili masibheka lapha endimeni kaMaskandi. Siyazi ukuthi akona kuphela uMaskandi indaba esithintayo eziningi kodwa njengamanje enginilethele indaba ethinta laphana uMaskandi. Makulesikhathi ke engifuna sikhulume ngayo insizwa imfezi emnyama, insizwa lephansi enquthu bathi seRockville bathi semadwaleni. Hawu suka madoda bathi unqesha inkobe kayivutha evuta ngebhotela kulaba sila ugogo Agnes ngeminyaka ama-80s bathi sicuphe sencuphele sicishe umehla phansi phela semphazane okwazi kwadatazela amadoda bathi washaya mfana ngoba nami ngase ngibashayele ngaleyo nto. Hawu suka madoda hayi insizwa ke le mangabe sesikhuluma ngayo insizwa ekuningi esingakukhuluma ngemfezi emnyama lapha mangabe sikhuluma ngayo imfezi emnyama kodwa njengamanje ngifuna sithinta idaba olithinta imfezi emnyama kanjalo futhi nensizwa yalena phansi empangeni bathi songoye uNavigator umfo kaGcwensa. Hawu suka namadoda enye futhi iyinsizwa sokhumbula Umtalabho ke wavela laphana kwingoma kaNavigator esihloko sithi Unsubdued. Ingoma ke bethu engenisile nje kubantu abaningi enama-hit amaningi lo album le ziningi ingoma impela ekhona ezimnandi kuyo le album le kodwa khona Umtalabho khona othinta laphana insizwa imfezi emnyama. Kodwa nje ngaphambi ukuthi ngiqhubeka awuqale uzwe lo Mtalabho bese uzwa ukuthi yini engiyiphethe namhlanje. Ngabe uyekelana mngana mloshuno phela wawusacula wena ungakayenzi lento yakhe wawusakashaya mngana umsacula ngoshuno eyimoto mina ngangihamba ngajithi ngaphoseka emanzini hawu lethi insangu ngifeme. Alright ngiyathemba ke usuyizwile ukuthi insizwa eyada lapha yathini lapha kwingoma yakhe eyakulonyaka osihloko sithi Unsubdued. Baningi impela amaqhawe ethe ukubathinta lapha ethe ukubafaka baningi akuyona yodwa imfezi emnyama kodwa nje namhlanje ngoba ngifuna sikhulume ngemfezi emnyama nginethemba usubonile ukuthi kahle le video imayelana nani yakuthinta ke lapha insizwa uNavigator ukuthi umfezi emnyama yayicula kahle lapha isacula ngengoma ngezemoto wasesho ukuthi wasacula ngo-GTI wasekusho lokho akushoyo kodwa thina asihlangene ke nalokhu akushoyo ukuthi kwenzakalani ngilana ekuthenini imfezi emnyama ikhiphe i-CD cover izolo esihloko sithi iSuzuki. Kuzokhumbuleka ukuthi iSuzuki enye yemoto ngicabanga nemfezi emnyama unayo imoto iSuzuki ke wasekhipha isihloko se-album ethi Suzuki amabunjwa. I-album iphuma kumabunjwa okusho ukuthi mhlawumbe Umtalabho kaNavigator wagcina mhlawumbe wahamba wafinyelela kuyinsizwa laphana imfezi emnyama ngazi noma mhlawumbe ebesaqhubeka ngawo loshuni wakhe wemoto. Kuzokhumbuleka kodwa imfezi emnyama kuyaba nesikhathi lana eyikhishwa khona amabunjwa ingasaculi ngemoto. Ukhumbuleka ukuthi amabunjwa iyona qembu engithi mangabe khipha izihloko ze-album wakubalula imfezi emnyama lapha ukuthi uzocula ngazo amagama emoto kodwa nje kulesi sikhathi bese athatha ikhefu acula nje ngezinye izinto kodwa manje sibonile laphana ukuthi imfezi emnyama ithe mangabe ikhipha i-CD laphana yasithi ikhipha i-CD enesihloko esithi iSuzuki. Okungenzeka ukuthi Umtalabho insizwa kaGcwensa wahamba wafinyelela kuyona insizwa laphana umfezi emnyama wabona ukuthi kahle loshuni uyamsebenzela loshuni wemoto kodwa ke angazi mhlawumbe wena ngakuthini kwakho ukuphawula mhlawumbe mangabe ubona mhlawumbe ungawuthini ukhiphe le album mhlawumbe ufikile Umtalabho kaNavigator laphana kuyena insizwa imfezi emnyama azabuyele laphana ukuthi azacule ngayo imoto mhlawumbe asihlangane laphana ku-comment section sikhulume ngalolu daba. Ngaza kwethu bekumnandi sindawonye bekulona udaba namhlanje bekuyona ivideo yanamhlanje ngisekhaya ke lawo ngiyabona ngisemuva kwesihlahla sama-orange nazi ney'nkukhu ngalena zangihlupha kodwa ngesithini nganza kwethu kunjalo nje kodwa nokwakho ngicela ukuthi wenze laphana ukuthi uyakhomenta ungakhohlwa ukusubscribe kanjalo futhi nokushare le video. Nibe nosuku olumnandi ngikuthanda kakhulu.